A very good morning, sanibonani, igama lami akhona mbambo from Moya FM. This is our YouTube show. We give a woman opportunity ukuthi bazwakalise inhlungu yabo. We know what today is a gender-based violence, and we are here to help abantu besifazane bakwazi ukuheal. You will not heal ngaphandle kokuthi ukwazi ukukhuluma. So this show is for abantu besifazane to own the crown and also to make sure ukuthi nina you are getting yourself an opportunity ukuthi ukwazi ukudlula kulobo buhlungu owakade ukubona. So gender inequality is still out there. Kodwa ngeke iziphele mawukuthi asifisi ukukhuluma ngayo. Siyazi ukuthi kunabantwana abahlukunyezwa emakhaya, and that this platform we are giving abantu abakanjalo opportunity ukuthi bakwazi to speak out, to control your life. Ungavumela omunye umuntu akwazi ukuphatha impilo yakho. Njengoba sithi women own the crown, it's for abantu besifazane especially ukuthi bakwazi to speak out and heal. And nezingane siyazi ukuthi i-gender based violence it include abantu besifazane kanye nabantu